Sanibona bafowethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila mfowethu Mkhonzweni bengelelayo la. Let's hope niyaphila nonke. Ngiyanibonga kakhulu ngiphinde nginamukele la. Ngamukele ama-new subscribers ngokukhethekile, ngamukele ama-new followers nabo bonke abaviyo ama-video ngi-uploadayo. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela umka-subscribe, please subscribe la ku-YouTube. Please also follow. Press follow ku-TikTok. Ku-free of charge ukusubscribe. Ku-free of charge ukufollowa. Free. Let's khulisa le channel together or let's grow this channel together. Ngiyabonga kakhulu. Cha ngimfishane la. Ngiyagijima nje. Ngizothi mhlambe khona abangezwanga mhlambe khona sebezwile ukugcizelela nje ukuthi ezomkhonto wesizwe indaba zithi kusasa njoba kuyi Thursday nge-4 June 2026 MK Party izoba ne-media briefing. Izobe inesithangami nami indaba kusasa MK Party ngo-2 o'clock emini. Lapho kuzobe khona uPresident Zuma, ama-national officials including no Baba uNomvalo, Secretary General. Bazobe bezokhuluma nabeyindaba nesizwe mayelana nomhlangano othathe cishe u3 days abebenawo recently njengabaholi be-MK Party. Bazokhuluma ngezinto ezenzakalayo ku-MK Party kulamalanga, ama-new developments cishe sibonile kwenzakaleni, mhlawumbe indaba ezithinta Chief Whip we-MK Party umama uMabatho Mgwena Zondi, okuthi njengamanje she's serving her suspension njengoba hamba lawa amacala wavulelwe ngamanye amalungu e-MK Party aseParliament. Ngicabanga ukuthi i-media briefing yokuthinta kakhulu okuphathelene nayo umama uMabatho, kanjalo nalawo malungu avulele yena i-case and all that. So sisazokubuka konke lokho. Asazi ke mina ngiyazibuza ukuthi ngabe le case ihambe kanjani vele azayovulelwa ngamanye amalungu e-MK Party i-case police station, or mhlambe i-case iqalile ngaphakathi ku-MK Party badlula kuyo yonke imigudu, balandela onke ama-channels e-MK Party lapha before bayovula i-case e-police station. I don't know. We'll find out. Because kukhona nezithi mhlambe i-MK Party bekubukeka ngathi lishaya indiva loludaba ingathathi inyathela. Sazi okuningi kanti sizokuthola kusasa ku-media briefing mangabe sebephawula abaholi be-MK Party sebebuza nabeyindaba imibuzo efana nale ukuthi kuze kanjani ukuthi uChief Whip we-MK Party angazovulelwa i-case ngama-member e-MK Party anaye eParliament, aseva naye eParliament. Ingaba ilandelile yonke imigudu yangaphakathi lokho sikubiza ngama-internal channels e-MK Party ukuze kufikwe esiphethweni saloludaba. Kuningi engicanti kuzokhulunywa nendaba. Ngicabanga ukuthi izovela indaba kaDuduzile Zuma Sambula. Sibonile iphumile incwadi ebhaliwe i-MK Party recently kulolu viki la khona ikuvezile MK Party ukuthi uDudu ufana nalonke nje ilungu le-MK Party, akungathathwa ngokuthi njoba ayindodakazi kaMsholozi therefore yonke into ngaye yenzeka automatically, agcine mhlambe asaneyikhundla ezithile. Ikuvezile MK Party ukuthi njengamanje uDuduzile Zuma akanasikhundla anaso ku-MK Party, it's just an ordinary member. So ngicani naloko mhlambe bazokucacisa kujule. Engicabanga ukuthi enye indaba abazoyithinta mhlambe eyokuxoshwa kuka former spokesperson we-MK Party uNhlamulo Ndlela. Njengoba sazi ukuthi manje se-replacewe uComrade uSifiso Mahlangu, mhlambe nawo bazokuthinta lokuthi ihamba kanjani i-suspension ebhekene noNhlamulo Ndlela nayo le ndaba ye-institute leya eyenza i-statement okokuthi ayiconsultanga ngokugcwele ama-officials ngalesa statement. Siyakhumbula ukuthi uNhlamulo Ndlela ke uye wabekwa namacala okukhoza i-division ephathini noma ku-organization, ubanga inhlukwane and all that. So
Sizokuthola konke lokho ukuthi kuhamba kanjani mangabe sekhuluma ngalezo zinto ama-officials. So kuningi nje bafethu engicabanga ukuthi sizokubheka la esingahle sikulindele kwi-briefing yakusasa. Nawe mhlawumbe ungabhala la kuma-comments ocabanga ukuthi izokusho kusasa i-MK Party uma ivela phambi kwabeyindaba nesizwe. So yiloko nje ngithi ake ngidlulisele indaba ze-MK Party kungakazizwa noyizwile ukugcizelela nje. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga bafethu. Ngicela siqhubeke sisupporta le channel. Ngiyacela siqhubeke si-subscribe, it's free of charge. Just press la uthi subscribe. Just press la ku TikTok uthi follow. Ngalo ndlela le channel siyayikhulisa phambili. Ngiyanibonga bafethu, asihlangane kuma-comments. Seniphawula ngalolu daba. Ngiyanibonga kakhulu. Thank you so much.